Ngicabanga lento AI. AI banyana. Ngizekuthiwa sogani wayiwona muva nje. Cha angibonge Phathisela. Usihlalo uthinta izihloko ezibalekile kakhulu ezisithinta direct thina njengabantwana noma ifuture yebandla. Ezinye ziphumile kakhulu endaweni ekufanele abe zizona. Mhlambe ke enye challenge ibandla liyakhula kakhulu kodwa ukuworkshopheka kwabantu abangene ebandleni kunciphile, abanye baze babe nenhlanhla yokugcotshwa bagcine sebabakhokheli sebabashumayeli njalo njalo. Mhlambe angilisupport elisho umkhokheli osuka la ukuthi kuyofuneka ngelinye ilanga kwesibe neslot kwekuzokhulunywa ukuthi ithini indaba like for ukugana nokuganana, ngoba iya nje kulento angibuyele emuva yabo nje le kade ishiwa amakhosazana la ethi kunomgido oshintshile challenge ebheka le, ngoba leyo ukuthi sizojaja ngokuthi abanye sebeshintshile abanye abakashintshi kusho ukuthi ibandla likaworkshopheki ngendlela, ngoba ayikho into yokushintsha lokushintshile nakugana sekuhanjiwa ngokweyindawo kodwa kuyinto eyodwa kunenqubo yakhona ngokwebandla eyofa sibe ready ke thina ma future leaders ukuthi uma leyo nqubo isizothulwa la mhlambe u90% wethu yobusinyathela ngoba iningi lethu asambanga ngayo leyo nqubo yebandla yokugana. Impela ihappy ifakwa odadewabo bakaMkhwenyana ngesikhathi abo ngesikhathi sekufika inkomo usuhloniphisa ihamba nomhlonipho isuka ilapho ema ayikho lapha emcelweni ukucela kuyibanga elide futhi ke thina iziqu ezilandelile zisenzela umusa even nasenkosini ekhona isenzela umusa, kodwa ke kungenzeka ukuthi umusa sesiya abuse ngoba phambilini ukucela kwaqala ekuhamba amagama ayingaphakathi suke enkosini yesibili. Number 2. Number 2. Umdayisile uDuma. Yabo thina esiyabona le AI ayifica izingane zethu ngempela. Ngoba khona la ke sakwazi ukusuka khona. Phambilini mawuyocela kwangaceli wena Mkhwenyana. Kwakusuka ubaba kaMkhwenyana abona intombi. Mhlamba ayibone esigcawini. Kube kuzosuka umfundisi umkhwanazi. Abonela usihlala intombi. Usihlala kanaseli. Uma wami ongizalayo intombi asho ayibonwanga ubaba. Uma kahlomuka nangu ngisho kusiwa intombi uma wakhe abonwanga ubaba kahlomuka. Kodwa labo bantu ayive isebenza into yabo ngoba ihamba noNkulunkulu phakathi. Le yethu it's more like manje angazi ngizobeka ngithini kodwa khona igama engafuni libe harsh. Wakwenza ine AI phakathi. Wakwenzeka ke uthi uyawahambisa lawo magama uma ebengabuyanga
awusayiceli lo nto ngoba uNkulunkulu usebonile ukuthi akuyena umuntu odalelwe wena ingakho ngena amagama amabili ukuthi intombi yethempeli ethile isizwe ethempeli ethile wahamba uNkulunkulu nesikhathi abantu abaphila manje bafuna uNkulunkulu walesikhathi samanje wahamba ke waxegisa lokho wathi ibona intombi ethempeli ethile uye ko-anti uyoxhawula omNazaretha angikwazi angisho ukuthi akukhona ubani ongakwazi mina njengomshumayeli ngazi nje ukuthi insizwa igqoka kahle ihambe yenze njani iyocela lokho bobukhazikhazi ama-iPhone usihlala ukukhave kahle ukuthi abo kahle kwakuba ne-trail eyintombi kube ne-trail kamakoti kube nekesi le-drink bese kuba no-drink ka-anti oxhawula uyena right-ke kuyathuthuka ezinye izinto mayithuthuka zingawoni lutho aziyona inkinga ukuthi ki-tray ulenze i-iPhone akuyona inkinga kodwa kuyinkinga mayi-tray uzolenze i-iPhone kuphele 3 years awuvelile kube kwentombi kusho ukuthi kanti wena ubuganela ukwakho umuzi noma ubuganela ukubukwa yini ngoba into kwakona ukushutha kwangavumelekile ngoba kuqala kade kuthiwa ushuthi nomuntu ningashadile image yakho nale image yomuntu kwakuthiwa idala amashwa namabhadi kuqala kuningi ke singaxoxa kodwa akunayo inkinga okuhle mangaphumanga emgomeni wesonto njengoba nangu nje ukhazini kaSihlalo uyithengile imoto ayikho inkinga noma efakile i-challenge kwaphela sesiyabukela thina usenza into yakho nazo lezi ingane igana manje ezothi mina nami ngicela ungithengele iMercedes kodwa kungcono mawuzokwenza lokho kube ukuthi wena ukwenza vele uright inkomo ngoba into ebalekile umshado more than imbukise vela ko TV noma evele emafonini ngiyabonga Sihlalo